Ningakhohlwa ukuthi wayengelutho njengoba singelutho nje. Wayenjengathi njengoba singelutho nje, noShembe wayenjalo. Bonke abantu ababelandela uShembe babengenangqondo njengoba nathi singenangqondo nje. Kushiwo njalo phela. Kodwa namhla kunjani? Ozalwa umuntu owamuzwa uyise esho njalo unamahloni namhlanje. Ngeke akusho. Yawusale sethula nje. Ngoba izinto zasezulwini zinjalo. Izinto zasezulwini zinjalo. Ezasemhlabeni ziyathandwa kakhulu. Amagugu azo abalwa kahle ngoba abalwa nangembala. Lo moya kaNkulunkulu awazi umbala wawo ukuthi unjani. Yinto engena ngaphakathi kumuntu uyihlale. Ayizingafuna mngani ngaphakathi kuwe. Yahlala nje noma iyodwa. Ma unenhlanhla yokuthi ingene ngaphakathi kwakho uyizwe. Uboyilalela. Uyilandele la ikuthuma khona uye. Lo nkulunkulu wenu akafani nabanye onkulunkulu. Uyafunwa. Uyafunwa. Kuyiwe la engakhona. Njengoba silana nje sifuna yena. Sifuna yena. Simfunela ukuthi naye asifune. Asifune nangey'nsuku zokugcina. Athi uma icinga alithole igama lakho ukuthi nangelanga elithize kwakusendaweni ethize nawe wawukhona. Uze ofuna yena. Ngoba awulazi ilanga lentethelelo. Ilanga lomsa alaziwa ngumuntu, laziwa uNkulunkulu. Ukukholwa kwethu kungabi yize. Nokulandela kwethu uNkulunkulu kungabi nje into yokuba sixoxe ngokwasemhlabeni. Kube yinto enkulu ngaphakathi emoyeni wethu. Uthi uma ufinyelele la kunoNkulunkulu khona, ubonge, Nkosi ngiyabonga. Ngoba umemile. Wangikhetha ukuba ngibe khona phakathi kwabantwana bakho obathandayo. Unakho konke ucele ukuba uNkulunkulu alilobe igama lakho. Unako konke ucele ukuba uNkulunkulu akuthande. Ayikho into enkulu njengokuthandwa uNkulunkulu. uNkulunkulu mayekuthanda noma unezono uyakuthanda. Bekubona bonke abantu ukuthi unezono kodwa uma ekuthanda uNkulunkulu uyakuthanda. Nibolithandazela ke uthando lukaNkulunkulu. Amen. Ngicele ukuthi inkosi sithande. Sibabi sinjalo. Sithande Nkosi yasekuphakameni. Ungasideli. Ungasho ukuthi sibabi bese usilahla. Ngoba okuningi kuyasehlula. Kuhle maNazaretha njengoba sinjena. Kuhle kakhulu. Njengoba sethukwa nje kuhle kakhulu. Ayikho into enhle njengalesimo esikuso. Ngoba wethuka wethuke uzace ube mncane. Uphele uthi noma uzibuka uzedelele ukubona ukuthi awu. Ngaleso sikhathi umoya wakho uyaphenduka, sondele kakhulu kuNkulunkulu, ngoba ufuna into ezokufudumalisa, ezokuthokomalisa. Uthi uma uthi uyacabanga ungatholi lutho, uthole nje uNkulunkulu kuphela, ukuthi uyena nje yedwa ongakwenza uthokoze.